Alikho elishona lingenazi ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. I-I-Sanco isiphawulile ngolwe MK noZuma kubhungwe ngezinkinga zamanzi eThekwini kanti ke wasemgungundlovu uzoxhasa osomabhizinisi. Lezi ke izindaba ze1KZNTV kanti wena uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Inhlangano yabahlali kuleli South African Civic Organisation okuyi-I-Sanco ngamafuphi esifundazweni KwaZulu-Natal ibambe isithangami nabezindaba ngenhloso yokubuyekeza ngobuholi bukaKhongolose esifundazweni iphindi iphumela obala ngodaba oluthinta usihlalo wayo uJacob Zuma. Lokhu kuza ngemuva kokuba umsholozi echayise uKhongolose njengoba ephumela obala ukuthi ngeke azaphinda ukhankasele futhi angeke azawuvotela okhethweni langonyaka ozayo kunalokho kuzovotela iqembu elisha. Kazikho inyathelo ezothathelwa loyo owabe ngumengameli wakuleli uJacob Zuma enhlangano angusihlalo wayo I-I-Sanco esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu kuvele isithangameni nabezindaba salenhlangano esibekisibanjelwe eThekwini. We cannot jump into the fact that because Msholozi has started a party, therefore I-Sanco we need to also simgoshe. No, we can't work like that. We are guided by constitutions. I-I-Sanco iphinde ke yathi ke ayiwagxeke amalungu eMKMVA khona ke lapha esifundazweni KwaZulu-Natal aseka ke yona lenhlangano kaMsholozi entsha njengoba ke bethi uKhongolose kawuzange ke uze ke ubabhekelele ngezithembiso owazenza kubona. The reality is the MK soldiers who are joining the MK party are suffering. They were promised houses, education for their kids who are now being chased away from schools. They lack clothes for their families. They literally have no food in the stomach, etc. What is the use of the ANC, KZN leadership attacking them, saying their spear is for the stomach? In fact, who struggled to be poor, while the very leadership is developing fat bellies alone? Lenhlangano ithi ke udaba luka Msholozi kangeke ke luze lithinte kuphela noma ke lushayeke kakhulu ke yona iANC kuphela kepha namanye ke amaqembu ezepolitiki nawo azothinteka ngenxa ke yamava akhe uMsholozi kanye ke nokusika kwakhe. In those words I want to just give you a highlight of the caliber of Msholozi, especially in KwaZulu-Natal, that it won't affect only ANC. It will affect all political parties. Even IFP are shaking. IFP leaders. Laba bathi ke kakumele bakushalazele ke ukuthi ke uqembu kake kwakhe uMsholozi noma ke ukukhandwa ke kwalo leli qembu kuzoshaya kakhulu ke uKhongolose uma ke kubhekwe okhethweni ngonyaka ozayo. Of course, we cannot be blind on that and be short-sighted as well. The formation of COPE, of course, affected the number. Formation of EFF affected the number. The formation of AIC, of ATM. All these organizations that have been formed, we say, now you see, definitely we cannot be blind and ignore the fact of which there will be drop in numbers. Endabeni ze1KZNTV kubukuntongo khona mvubu ngiseThekwini. Umnyango wezamanzi uyaqhubeka nezinhlelo zokulalela izikhalo nembono yomphakathi ngezinkinga zokwentuleka kwamanzi. Namhlanje kungqongqosho lomnyango uSenzo Mchunu behambelekele okushini laseMlazi eThekwini njengoba ke le ndawo ingezinye ebhekene nengwadla yokwentuleka kwamanzi. Ukufika kangqongqoshe kulelo lokishi ukuzolalela izikhalazo zomphakathi njengoba le ndawo ingezinye eyahlaselwa izikhukhula kwalimala amapayipi amakhulu amanzi. Kodwa kuvelayo ukuthi ezinye zeinkinga lokuzaqala ukuba khona ngaphambi kwezikhukhula zango-2021. Sijabula kakhulu ukuthola leli thuba namhlanje lokuthi sibe nabantu hayi ngokuxhumana ngezinye izinto, sixhumana ubuso nobuso, sizama ukuthi sibalalele nathi basilalele bese siletha isombululo zokuthi lezi zinto abazobe beyikhomba njengoba kuyimbizo sixazulula kanjani ngasiphi isikhathi ngayiphi imali sihlomile njengoba usibona nje sizokhuluma into ebambekayo
ekwaziyo ukuthi noma ngabe ayixazuleke inkinga kusasa kodwa izoxazuleka inkinga abazohlala nezinkinga zezinto abangazizwa kahle nabangayiboni kuze kube ngunaphakade. Elinye lamakhansela lakhona la eMlazi zithi iningi izinto eseyizamile ukuzenza ukuxhumana nobuholi baseThekwini ukulungisa inkinga yamanzi kodwa kuze kube namhlanje azikho isipendulo. Khona nje othola ukuthi indawo kuphela isonto lonke engaphumi inhlobo. Kwenye indawo uthola ukuthi azophuma mhlawumbe lo mzuzwana uthi hawu amanzi awasekho asenyamalele suyoze wabone ngakusasa. Yabo nje yilako nje ama-challenges esinawo and esekufanele ngaso sonke isikhathi uhlala unamabhakede anamanzi ufake ey'gubhini wenze sure ukuthi at least uma uficwa leso simo kuba khona ukuthi khona okukhona. Ngaphambilini kulonyaka ikhomishana amalungelo abantu yaveza ukuthi abantu bakulesi sifundazwe bahlinzwa ngamanzi angekho esimeni ikakhulukazi abawathola komasipala. Echaza umchunu uthe kuqaleni konyaka ozayo bazoba nomhlangano ohlanganisa zonke amakomiti okuyiwona abhekelela amanzi kanye nomasipala ukulungisa zona lezi zinkinga. Zohlanganisa yonke leyo nto ukhumbula ukuthi nathi senze ucwaningo lolubizwa ukuthi lama drops iblue kanye nenon drop, that is ucubungula ukucoceka kwamanzi aphuzwayo ahlangane nemigomo yempilo kanjalo futhi nezinga esilahlekelwa ngalamanzi ngamapayipi la komasipala nakuphi. So ke sikuhlanganisile lokho ngomhla 18 November no 18 January sobe sihlangene nalabo masipala aba 144 sizobe sikhuluma umasipala ukuthi mawuphindele emuva nakho uzofanele ukwenze. Indawo eziningi zaseThekwini ezinye zazo zisebenzisa amaloli amanzi ukuze ikwazi ukuwathola. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngiseThekwini. Lilokhu lishawe njalo ikhwelo lokufukula umnotho wasezindaweni zasemalokishini kanye nezindawo ezisemakhaya. Lokhu ke kufakazelwe isimemezelo somasipala wesifunda uMgungundlovu sokuthi usubeke imali elinganiselwa ku5 million wamarandi ukuxhasa kosomabhizinisi abasebancane. Echaza ngalolu hlelo oyimeya kulomasipala uMzizuma uthi ke bayikhuphulile le mali ukuze kuzozuza isibalo esiphezulu sosomabhizinisi. Imeya yomasipala wesifunda uMgungundlovu uMzizuma uthi basebenze ngokuzikhandla kulomkhandlu ukuguqula isimo sezimali. Safika umkhandlu une budget unfunded okushiye ine deficit engaphezulu ka150 million. And siyafisa ukuthi si-assure umphakathi waseMgungundlovu ukuthi we worked hard to turn around that situation. Kwi-financial year edlule we turned around that thing yokuthi umkhandlu sifika umkhandlu at least for 3 consecutive years une unfunded budget should une deficit, but from the last financial year 2023-2024 we passed a funded budget. Nakuyona le current financial year we passed as well a budget funded. Uzuma uthi njengamanje isimo sihle kakhulu ngokulandela inqubomgomo yomnyango wezezimali kuzwelonke. Safika i-cash coverage around inyanga, but siyajabula manje ukuthi i-cash coverage yethu imithi norm and for isikhathi sonke in the financial year ukuthi ihlale ngaphezulu ka3 months cash coverage ratio yethu okushuthi imali esinayo nje ebhanki engakwazi ukuthi iphilise umkhandlu, imali ngaphezulu engakwazi ukuphilisa umkhandlu izinyanga cishe eziwu4 kuya phezulu okuyinto engaphezulu ke kwenorm ebekwe National Treasury nekhomba ukuthi lukhona uzinzo ngokwezimali emkhandlwini. Lo masipala uthole izinqomo ezinhle kumcwaningi mabhuku. Umcwaningi mabhuku kulo nyaka odlule wa 2022-2023 wasinikeza umbiko lo obizwa ukuthi unqualified audit opinion, okusho ukuthi ke lokho kuyinkomba sokuthi nama record ukuthi imali ziphethwe kanjani
agcineke kahle ayikho into efuna ingatholakali ngokuthi imali ispendwe kanjani ichithwe kanjani emgungundlovu. uZuma uthi bazolekelela osomabhizinisi abasebancane babuyise amabhizinisi abo akade sebeqashise ngawo ikakhulukazi kwabokufika. Sifuna ukuthi siba engage umuntu maphuma ukuthi yipi support ayidingayo asho ukuthi udinga yipi support uyena ozoyikhulumela nalowo muntu abesemfakile lapho ukuthi ayubona ukuthi usengakwazi ukuthi aqhubeke nebhizinisi lakhe. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Amaciko akuleli akhombisa ukuthakasela umncintiswano waminyaka yonke wama-South African Traditional Music Awards okwama-Satma ngamafuphi lapho ehlonishwe khona ngezindondo ngomsebenzi awenzayo wobuciko kumncintiswano ke-Obuse eThekwini ngempela sonto. Amaciko ezinhlanga ezahlukahlukene athi lo mncintiswano yilapho ezibona khona ukubaluleka ephinde ke futhi ethole nethuba lokubungaza ubuciko ngaphandle kokubheka ubuzwe nobuhlanga. Ukhombe ukuqhubeka nokuba nelikhulu isasasa umncintiswano wamaciko kuleli I-South African Traditional Music Awards kafushane ama-Satma obusungu we-18 wabakhona. Lokhu kugqame kakhulu njengoba beqhubeka lo mncintiswano eThekwini lapho amaciko ezinhlanga ezihlukene ewutuseke ngamagalelo okubumba amaciko kungabheka ubuhlanga nobuzwe. Into engihlale ngitshela abantu abaningi ukuthi ke ama-Satma enza into ehlukile ngoba anikeza wonke umuntu ithuba lokuthi aziveze njengami nje nguvo yovezi kaNtuli ngiphila nokukhubazeka kongaboni kodwa ama-Satma ngaza acwase ukuthi nami nginominatwe njengomunye wabantu baseNingizimu Afrika abaphila nokukhubazeka la kuma-Satma awehlandla le-18. Satma Awards for me is the only award here in South Africa, honestly, that is bringing all the race, all the different cultures, for people from different backgrounds, different walks of life, we coming together. You know what I mean? It's only Satma Awards that is able to do that. That even if whatever tribe you are welcome at Satma Awards. This is like a dream coming true. Ukubana kudibane izizwe nenhlanga under one roof celebrating who we are, because ekugqibeleni noba singani which culture you are, but we've got one common thing, that umculo that brings us together as a nation. Sidanse phansi kwa one roof regardless of Zulu, Xhosa, but music bring us uthando, bring us joy, and this is the festive season. Sizokonwaba, sizovuyela ubuntu bethu. Omunye wamaciko ohlabene ngendondo kulomncintiswano okwazi insele oyimbongi uthi ke uyafisa izimbongi zixhaseke njengamanye amaciko njengoba nakubo le yona ndlela yokuphila. So siyafisa ukuthi nathi sinamaciko akweminye imikhakha njenge-poetry si-recognize South Africa kakhulukazi i-Department of Art and Culture iwaxhasa ama-Satma ngoba ayiphupho lethu indawo phela sikwazi ukuyibonakalisa le. uNkulunkulu kuthiwa akakhethi, uNkulunkulu uyakholelwa ukuthi kumele akholwe. Uma ukholwa uwumfana osuka emakhaya kuyenzeka. Ngiyabonga kakhulu kanti ke undaba ezinhle Nuba owaziwa ngelika King Nuba nongomunye wabahlabene ngezindondo kulomncintiswano uthi ke uyafisa ukuzibona eqhubekela phambili engagcini ngokuwina nje kwama-Satma. Sengumqoqo wendondo, ngiyabonga kakhulu bonke abangivotele, baqhubeke njalo bangivotele, bangenzele okuhle nami ngizoqhubeka njalo ngibajabulise usuku nosuku ngoba niyazi ukuthi ngihlezi nginijabulise. Abasuke bephoxekile ngaleso sikhathi bangixolele, kodwa mina inhloso yami ukujabulisa abantu nokuthi ngibenzele okuhle njalo. Ngiyabonga ama-Satma aqhubeke njalo enze okuhle. Ngiyethemba ukuthi ngizoqhubeka phambili nami ngizibone sengiphesheya futhi. Ngagcina la eSouth Africa ngiyomnominator nakuma-Grammy. Yes makhulu nawo ama-Satma kodwa ngiyafisa ngigibela amabhano e-English nje ngiyephesheya. Ezindabeni ze1KZNTV udaba luhlanganiswa nguSiphe Khanyile lwabiwa umqondisi Myeni. Ake sithi khulukuqushuye ezitolo sihlangabezana noma kanjani masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele uma usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. I-I-Sanco isiphawulile ngolwe-MK noZuma kubhungwe ngezinkinga zamanzi eThekwini kanti ke wasemgungundlovu uzoxhasa osomabhizinisi.
Umsunguli wenhlangano i-Ayanda Msweli Foundation u-Ayanda Msweli uthi izibalo zabantu abafaka kakhulu ezingozini zomgwaqo ngabantu abahamba ngezinyawo yingakho bethule uhlelo olubizwa nge-Pedestrian Safety Management System. Umsweli uthi lolu hlelo luzosiza kakhulu ekunciphiseni ukufa kwabantu abahamba ngezinyawo emgaqweni. Izibalo zakamuva ziveza ukuthi abantu abashona ezingozini zomgwaqo abaningi kuyayi kuba abantu abasuke behamba ngezinyawo, abanye babo basuke bedle amanzi amponjwana. U-Ayanda Msweli ethula uhlelo oluzosiza ekunciphiseni ukufa kwabantu abahamba ngezinyawo. Uthi mkhulu umehluko luzowenza lolu hlelo olubizwa nge-Pedestrian Safety Management System. Lolu hlelo lwethulwe ngaphansi kwamasipala waseMlalazi. Asinalo uhlelo olukhuluma nabo, sigcina sikhuluma nabantu abahamba ngeenyawo in passing. Webona nje ukuthi nabantu abahamba ngeenyawo ningaphuzi nishayela, ningaphuzi nizongena emgwaqweni. But asilande uhlelo. Angilazi igama lakhona elide kakhulu. Kodwa lo Pedestrian Safety Management System uma ubambe lokho nje cha impela ubibambile. Lana lento ifika ikhombise ukuthi iphi i-pedestrian crossing imoto zikuphi ama-robot akhona izokhombisa ukuthi nawo ama-robot abantu abahamba ngeenyawo nanka ama-robot ey'moto. Ukhumbuleke lento iyasebenza kakhulu masisa emadolobheni lanasemakhaya ngoba uzokhuluma ukuthi ama-robot awekho kakhulu emakhaya, kuzolekelela kakhulu ukuthi ku-introduce edolobheni kodwa ungakafiki edolobheni. Imeya umasipala wesifunda King Cetshwayo uThami Ntuli ube ingxenye lolu hlelo belethulwa kumasipala uMlalazi, naye unxusa ukuba kulandelwe imithetho yomgwaqo ukuze kwehlise ingozi ngalesikhathi baningi abantu abashiyayo emhlabeni ngenxa yeingozi ezikhona emgwaqeni, abahamba ngenyawo nabahamba ngezimoto. Manje ukuthi abe nombono ukuthi abe nalo uhlelo engazi ukuthi akaliqali nangonyaka odlule wayelenzela isikhathi osokuyinto ejwayelekile ukuthi alenze. Ngimshayela elikhulu kabi ihlobo, into ebale kakhulu kabi le ngoba intuthuko akukona uhambe uhambisela abantu izinto ubanikeze ngezandla, kodwa intuthuko kusokuthi ubeka amazinga okuphila abantu esimeni esithuthukile. Kanjalo nemeya umasipala uMlalazi uQueen Xulu unxusa abantu ukuba baphuzele ngasemakhaya ngalesikhathi samaholide ukugwema izingozi. Siyaxwayisa kakhulu, siyayinxusela futhi siyacela ukuthi abashayeli ma umuntu eseza ukuthi usekudlekile kungcono athathe imoto ayipake, nalabo futhi abaphuma emakhaya ngoba ukhona ukuthi umuntu aphume ekhaya esephuzile athathe imoto bese yobulala abantu eyokwenza ingozi emgwaqeni. Siyacela ukuthi umuntu mayifika ekhaya ungenani ukhiya kavesa unikeze umama noma ugogo noma unkosikazi wakhe ukuze aphephe ngoba uma ususe ekhaya indawo yokuphepha. Siyafisa ke futhi ukusho ukuthi nakubo laba ke abahamba ngenyawo into enhle ukuthi umuntu ayokomela ngasekhaya. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Umeluleki wezezimali uSiboniso Mtshali uthi kungabalekelela abathengi ikakhulukazi abendle emnyama ukuba bazijwayeze ukubeka eceleni imali engango 10% emholweni wabo, kwaziseke lokhu kungabalekelela ukubhekana nezikhathi ezinzima kwezomnotho ezingahlelelwe nokho. Umtshali ke usho kanje enkulumeni ekhethekile neziko lezindaba okuhloswe ngayo ukuhlomisa abathengi ngezezimali kulamaholide kazibandlela. Sesiphelile isikhathi sokuxhaphaza imali njengezinye zeindlela zokubhiyozela isikhathi samaholide okuphela konyaka. Lawa amanye amazwi kameluleki wezezimali osemthethweni kuleli lapho eluleka umphakathi ngezindlela ongayisebenzisa ukonga imali ngaso lesikhathi. Umuntu akabuke izikweletu akanazo. Uma unomuzi unama installment emoto noma izikweletu nje zamakhadi ezikhona, zama ukuthi kokuncane ukutholayo njengebonus njengokuphuma kwemali abantu abayibeka ngokuhlanganyela njengedokfela khokha lapha ezikweletini. Icebo nje lokuqala ngabanika lona abahlali eNingizimu Afrika ukuthi iyehlisa lapha ezikweletini, mawazi ukuthi kunezikweletu ukhokhela umuzi, faka enye imali ibe extra okungcono kwibond yakho ukuze kuzokunika ukuphefumula nangesigaba esilandelayo. Isigaba sesibili futhi engaphethe ngibakhuthaza ngaso ababukeli ukuthi ukubeka nje noma 10% enyangeni kuzokwazi ukuthi kuwenza ukuthi unyaka uqede u-strong nje ephaketheni ngo 10% omncane nje ubeka eceleni, uphinde uqala unyaka olandelayo kukhona okuncane ukubeka eceleni uqhubeke ngaleyo ndlela. So kokuqala nje ukuthi makunezikweletu ezikhona lokho okuncane nakho beka
bese ke uphinde wonga nje u10% obekele eceleni ubekele isikhathi esingahlelelwe ongasazi isingakufica nini esingadinga enye amaholidi anonyaka eza ngemumva kokubhekana nesimo esinzima kwezomnotho kwabantu bakuleli njengoba kusukela ngonyaka u2020 isimo somnotho wakuleli silokhu sintengantenga kanti nemali imboleko isikhuphuke izigaba ezili10 kusukela ke eminyakeni emibili edlule nokwenzeke kwakhuphuka intengo yezinto ezifana ke nokudla upetrol nokunye umtshali uthi ke okulimaza abantu ungabe nolwazi olwenele ngokonga into elimaza umphakathi wakithi ukungazi lento esibiza ngeignorance economy so iyona into egcina ukuthi noma khona kuncane kubekayo kodwa angazi ukuthi iziphi indawo zokutshala ezigunyaziwe neziphephile emphakathini nesikhuthezayo ngisho kuhulumeni wakithi ukuthi ezinye zezinto angazenza ukufaka izifundo ezithinta ukuphatha kwemali kusukela nje ebantwaneni bakhula kuze kuye kubantu abadala nakubasebenzi nabaqashi futhi bephinde benze kube yiprogram ekhona emisebenzini ukuphatha kwemali ukuze abahlali nabasebenzi bebe neproductivity enkulu bengaxakiwe izikweletu bengaxakiwe izinkinga zezimali ngoba lokho kuya-affect ukusebenza komuntu kuya-affecta ngisho ubudlelwane emndenini so into ebaluleke kakhulu kubantu bakithi ukushoda kolwazi lokuphatha imali nokutshala imali nokuyonga nje ngemigudu efanele nebhalisiwe uphinde waxwayisa ngokuqikelela amaqola adlanga kakhulu ngaso lesikhathi kunezinto kumele beziqapheleke abantu asesebenza ngobuchwepheshe besimanje ama scams la uzothola khona uthola ukuthi SMS ithi ibuya ngathi vele ebhange kuthiwa mawuklikha le link kumele uupdate imininingwane yakhe yasebank uthole sekuyi-fraud leyo noma ususkemeka ngaleyo ndlela enye izinto abantu bakithi kumele beyiqaphele futhi beyigwemeleyo amanye ama-scams uwathole ey'nkundleni zokuxhumana lapho uthenjiswa khona ukuthi mawufaka imali encane nje ungakwazi ukuthi uyithole seyiphindaphendekile iviki neviki ayikho imali esheshayo bahlali siyazi ukuthi si-desperate noma sikhathazelele ukuthi sithole imali ephuthumayo ukuze nathi sifike siphethe okuthile ekhaya le mali encane obona ngathi khona ukukhathalela ukukhulisela yona iskemu le eNingizimu Afrika imboni yemali iyaregulatewa okumele ukuqaphele ukuthi uma kukhona umuntu okuthembisa ama returns angaphezulu kwalokho okujwayelekile yazi ukuthi yi-scam leso ngenxa yokuthi ayikho imali eseshayo okulula nje abantu abonga imali betshala imali bebona imihlomulo eyenzakalayo akekho umuntu ongakwenzela isikhathi imali esheshayo esikhathini samaholide asikugweme lokho indabeni I-KZN kube kuntombi khona mvubu ikisethekwini bazoba nokhisimusi ofana nabanye abantu abadala ku-Ward 6 endumeni abayikhulu abahlomule kwizipho zikakhisimusi ezilethwe yimeya yesifunda uMzinyathi uPetrus Ngubane ngekathi ke kuqhubeka umcimbi obusedijaga okumcimbi wokuhlonipha abantu abadala ngezipho zikakhisimusi ngekathi ekhuluma ke nabezindaba uNgubane uveza ukuthi kuyijoka labo njengabaholi bomphakathi uqinisekisa ukuthi bonke abantu bayawuthokozela ngendlela efanayo amaholide okuphela konyaka Umeya wamasipala isifunda uMzinyathi uPetrus Ngubane uhlanganisa abantu abadala ngenhloso yokubapha uKhisimusi. Usuku olukhulu namhlanje endumeni siku-Ward 6 endaweni yasendumeni eDiyaher lapho kuhlala khona abantu ababesusiwe endaweni yenkosi uMbatha nokho inkosi ngobukhosi wela ngaseMajuba kodwa indawo inengxenye ewela ngakuthina lapha eMzinyathi kuyintokozo ukuba sibe lapha ke sizofakaza ukuba sithokoze sidle isidlo sasemini nabantu abadala siphethe ke noKhisimusi babo bazohamba bejabule ngoba bazothola okuthize okuningi abazokuthola esizokubeka la phansi kubona sinaka uKhisimusi wenu hambani ke niyothokoza nabantu abenu nina nikhethekile nanenhlanhla uqhubeka ngokuthi ama-ward onke osikhombisa ngaphansi kwamasipala endumeni khona kutholile phethe ikhombo yokudla siyazi ukuthi kuphilwa kanzima futhi sifikela kade uNkulunkulu ehambele la ebusuku indawo yasendumeni ikhahlamezwe kakhulu ebusuku isiphepho esifikile sabulala imuzi yabantu eGlenco esithembile udla kwabantu wacila emanzini nathi njengoba silanje sicishe sayishintsha indawo yokuhlanganyela ngoba bekade kunzima kakhulu kuhamba emgaqweni amanzi agcwele emgaqweni ayithantala silake namhlanje kuba sibe nabo sibonga uNkulunkulu abaningi besinabo abadala
lokhu isikhuzi besuhamba nomntwana okaphinde angene nathi sijikelezana la njalo azothokoza kayi nathi ma sidla ukhisimusi akasekho nabaningi futhi besihamba nabo nakhona endumeni abasekho thina ke sisaphilayo sibonga uNkulunkulu kakhulu ngalokho. Kanti omunye wabadala bekhona kulomcimbi uveza umeya njengomuntu osikhathalele kakhulu lesi sifunda ikakhulukazi abantu abadala. Sizwa sijabule kakhulu ngendlela emangalisayo lokho esikwenzele ubaba umeya umbomvu ngoba uma kwenzeka kwezinye izikhathi kukhetha abantu kodwa ke lokho okwenzakalayo namhlanje kuphethe unyaka ka23 ngendlela emangalisayo enenjabulo sithokozile ngendlela esimangalisayo ubaba umbomvu asenzele khona siwumphakathi wasendumeni siyathokoza ngathi uNkulunkulu angaba naye amngezelele nezinsuku zokuphila amandisele kukho konke akufisayo ngesizwe sikaNkulunkulu asibeke kuyena ukuthi abe umeya waso umeya ongakhethi othanda wonke ama-district ngendlela emangalisayo. Siyayibuka imisebenzi kababa umbomvu imeya yethu asenzela yona ngaphansi kamasipala wasendumeni. Thobeka Dladla izindabeni ze1KZNTV eDandi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze nengosi yomnotho masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. I-Sanco isiphawulile ngolwe-MK noZuma kubhungwe ngezinkinga zamanzi eThekwini kanti ke wasemgungundlovu uzoxhasa osomabhizinisi. Kuleli qophelo ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.35 maliqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u-23.33 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-20.11 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,040.64 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$79.23 umphongolo. Ake sibhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weLamontville Golden Arrows uMabhuti Khanyeza uthi akakholelwa nokho ekutheni abadlali beqembu lakhe elishawa umdlalo wesithupha kulandelana ngempela sonto eyedlule sebedinga ukweluleka ngokomqondo. Abafana besithende baphinde baphoxa abalandeli beshawela ekhaya yi-Orlando Pirates emdlalweni ke we-DStv Premiership obuseMpumalanga Stadium. Ezimnyama zinqobe ngepenalty evalelwe phakathi uPatrick Maswangayi negoli leKarim Kamvuyiti. Elabafana besithende livalelwe enethini nguNduduzo Sibiya nakhona ke kuyipenalty. Ngaphambi kwePirates i-Arrows ishawe iChippa yashawa ke futhi iCape Town City kube amaZulu koweligi nakoweCunling Black Label Knockout ishawa ke yiRoyal AM. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka kusasa. Zulu mnyama ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.